Ramaphosa bhekicele whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimthethe ngoba kaphiki. Hayi kulungile asibambe ngoba izwakala kahle ngapha. Jongo. Asibambe mfowethu ngoba ayizwakali kahle ngapha iginqi mazingekho live. Uyaphila bhuti? Ngiyaphila Zimdola. Ngiyaphila lapho noMdonto. Hayi siyaphila siyajabula ukuthi ke sizogiya nawe namhlanje cishe emva kwesikhathi eside ke sagcina ukukhuluma nawe ungasikhumbuzela nje abalaleli ukuthi basikhuluma ke ngoJongelihle iplatform sizosikhuluma ngayo. uJongelihle insizwa kwaZulu lapha kwaNongoma oSuthu esigodini saseMatsheni umzulwana weSilo uDino Zulu emzini waSitholana. Asikhulume ngalo shoni oshawa uJongo hlobo luni lo shoni futhi wayosusela kuphi? Shuthi ulonwe udlalayo mina. Shuthi ngalomuntu ofunde isigini kubantu asebekhulile njengobhuti ukhuleka noMalinda. Onkosenhle nobhuti walapha ngakithi kwaPhenyane khona uSuthu ababethu mongameli kanye nomkhelelo wabantwana. Shuthi nje abantu engifunde kubisigini empeleni bawu4 mangabe usukuza uJongelihle ecula izinto ezihlukahlukene ingoba wathi mayebheka la afunde khona wathanda izinto eziningi ezihlukahlukene kanti futhi nasemculweni bengumuntu obengenalo iqhawe bengumuntu obelalela nje wonke umculo ingakho ke kuphuma lento engidlalayo kanti ke futhi nabantu engafunda kubo base bengitshela ukuthi cha mfana ithimba lakho lisebenzise ngoba abantu bayafunda ithimba ungakuphosti kuba usibanibani ngoba lokho kuzokulimaza kwenza ukuthi ungahlukaniseki ebantwini abaningi ingakho ke ngikholelwa kulesitayela sami engidlalayo. Okay, esiginqi sona sikhale esandleni bakhona ke nabantu osuke ngaphandle kokuba umculi osuke wasebenza kubo bashayela isiginqi. Shuthi ukusebenza kwami nje nabantu baningi kakhulu cishe ngizobala lapha insizwa ngiyavela lapha hamba nensizwa uSigwebo uSigwebo usenomlando naye insizwa ngaqala kwazana nayo ngo2011 wazi kwafika lapha ekutheni ngisebenzane nayo nakhona ngikwaqala sakudlala ngoba ngamfonela ngamtshela ukuthi akoke nginikeze nje ingoma ezu4 kwi-CD yakhe ngahla leyo ke salithola ithuba lokusebenza naye ngathi ngisadlala ingoma eyodwa avele wafona wajikisa umuntu esigini wathi hayi mfowethu sizobuye sikhulume ukhona umuntu osengizosebenza naye ngasebenza nensizwa uBobo Mfana ePiki ngasebenza noNgiga ngisebenza iPhakadelihle ngisebenza nabaculi abaningi abahlukahlukene okhathalana nomo baningi abantu engisebenze nabo. Okay uJongelihle ubhizi ngani? Njengamanje nginemicimbi engibhekene nayo kune CD eqeda kuphuma la ebengiveza khona italent enginalo futhi into engayikhupha ebusuku lengilele ukuthi kuneqembu kufanele ngilenze engizoyibiza ngalo ngithi ibizo lami okuyi-CD ke thema isika bayithanda kakhulu ke abalandeli ngoba bengidlala isitayela esihlukile nalezi saJongelihle izathu salokho uma ngibuza kulento eyayingitshela ukuthi angenze elinye iqembu umculo wami ukuthi ubungafinyeleli kahle endaweni ezifana noMsinga Nquthu Nkandla njalo njalo ngithi uma sokuthi isitayela ngidlala kakhulu kuJongelihle isitayela esigcishe kakhulu kuleli hawula ngakithi mhlambe cishe abantu bebenokubona ukuthi umculo wami uthandwa kakhulu endaweni njengakwaBhaca Eastern Cape Cape Town njalo njalo futhi ngase ngithi ake ngikwenze nalokho kwala eduze kwasekhaya komakhelwane nazonke yebo ilapha koyibiza khona ngebizo lami ilapha ngibiza khona ngebizo lami. Okay kulungile bhuti siyabonga nje ukuthola nje umlando wakho uyazi ukuthi masize sigiye nomculi sizoyidlalela nje angazi noma radio ukuthi sidlale hey angazi amabiyela ayikho ungaqinisi kakhulu ngoba kuthiwa mangayithola ngithothale angeke nguthola umkomelo wembuzi kunembuzi engilindile. Kulungile ke asaveke besigiya ke thina namuphi ke umculi ngeviki eledlule ngeviki eledlule yes kusigiya ngengoma emuphi umculi besigiya naye ngeviki eledlule bayizanga ngakhala into zami la sekusukini
noma sengumkhohliwe nje kodwa Ulalela usigiya ngengoma. Ubahuphi ugcine nokhipha icocwelisha. Ubahuphi ngicela ugcine ngonyaka odlule. Okay, right. Ubani uqala beqede kuqala uma sebenza ebusuku njengombhede. Masebenza ebusuku njengombhede ayingabe nginamanga. Awusuka madoda. Okay. Okay, sithi ke ubani umfaka amakhalipoti? Ungiga. Abakuphi nendawo ozungezwayo? Abasebabananga. Akufani ukuthi ayikhala into zami la bese kushayela ihlombo. Okay, ngeviki elidlule besigiya noqhosha ubahuphe ugcina ukhipha ngonyaka odlule itholile leyo qala beqede ungelovi kanti ufaka amakhalibhodi ungiga ozungezwayo abasebabananga futhi uthole 3 out of 5. Okay, should bakunikeza amanqina aleyo mbuzi. Hayi abantu abaningi bona ngiyabazi ngoba ngisebenza nabo abaculi. Yes, akufana. Shuthi nje ngizolisa nje ukungena olimini mhlambe ngingathanda ukuthi ngidlulise indlela esifihle ngayo lapha ngizizwa uGamalaza. Nokufike kwaba nenye indlela noma ke nje angazi ukuthi ngachaza kanjani. Noma nje kungiphathe kabi kakhulu ukuthi oza kwethu bengabibikho ngoba umuntu obekhona lapha kubaculi bekuyimina ngedwa. Bakithi kube ebhlungu kakhulu. Lokho kufike kwamangaza abantu abaningi kodwa ke base bekubonga ke engiwenzile ke obhuti benginabo. Cha bakubonga impela bathakathela kakhulu ukukhombisa ukuthi cha umuntu ophuma ekhaya umuntu mangabe ukade usebenze naye futhi ke okunye engakuchaza kancane ngale yansizwe ubaba ongizalayo umntwana uyakuveza ukuthi uGamalaza enye insizwa besihlobene nayo ngoba kunesilo usisilo uDinuzulu sasigana amakhosikazi athi ubamaningi kuma kudlunkulu wesibili kwakukhona inkosana abathi uPeter Munywana owayegana unkosikazi ukaSangweni. ukaSangweni lo okuyena ke ophethe noma ngathi uyimbewu isibongo saGamalaza noma yomndeni kaGamalaza shuthi nje kwase kuba kanjalo ngazizwa ngithinteka kakhulu. Siyabonga kakhulu okwenzile bhuti. Iyiphi ke ingoma ocela siphume ngayo ngenxa isikhathi siyasiza ukubamba nje ngeke Simon. Kunensizwa lana engeke ngasebenza naye. Uthi ngingakhohlwa ukubonga kakhulu uMasipala wangakhona noma imeya ngakhona lapha eNkandla. Uyasebenzela kakhulu amacika ngakhona. Nathi wona ngoma siyafisa lokho. Kunensizwa bathi uKhenqa ingoma yakho nethi Julie okuyinsizwa engidlalela futhi uBhasita leyo. Danke. Ngiyabonga kakhulu.